It's Grace on Sunday on Vuma FM, powerful song by Mfundisi Ncanda uthi ngiyacela Nkosi. Ngome namandla on a beautiful Sunday morning sinayeke namhlanje studio Mfundisi Ncanda ukhona namhlanje ekseni. Good morning Mfundisi. Morning baba. Mfaka Nkwanyana ngibingelela abalaleli. Yes. Vuma FM emakhaya sanibonani ekseni kwi Sunday. Siyabingelela Mfundisi, it's such an honor to have you ekseni kangaka on a Sunday morning, just to have indoda kaNkulunkulu studio izosinikeza nezibusiso ngoba sinendoda kaNkulunkulu namandla. Niyaphila kodwa Mfundisi? Siyaphila baba, siyaphila uqalile unyaka omusha. Yes. Singenile sonke sesiphakathi. Asimbonge nje uNkulunkulu okwazi ukusilondoloza. Yes. Asigcine esikhathini esinzima esisuka kusona. Yeah. Bengesona isikhathi esake sasibona sa relate naso before ikakhulukazi nje ezintweni esizibonile. Yeah. I strongly believe that everyone okhona ophila namhlanje angama testify ukuthi isandla sikaNkulunkulu usibonile phezulu kwempilo yakhe. Bekuyisikhathi esinzima kakhulu, siyabonga. Thank you very much Mpostoli Mfundisi Ncanda. Asivele singene endabeni yethu, ubani umfundisi Ncanda? Lo mbuzo lo. Umfundisi Ncanda angisho umntwana kaNkulunkulu ngasindiswa eminyakeni edlulile eminingi kakhulu. Ngathola uJesu wasikelela impilo yami kakhulu. Kusukela laso kuleso sikhathi ngithola uJesu, ngaqala ukuthola another view of life. Kwathi nezinye izinto eziningi ezazikhona uNkulunkulu ayizibekile kumina engangingazazi nanokuthi ngizozi-execute kanjani so that zizokwazi ukungibeka to the fulfillment uNkulunkulu ayintendele for my life. uNkulunkulu wangisiza emva kokuba ngisindisiwe ngakwazi ukuthi lezo zinto ngizibone ngamanye amehlo explore in my life. I'm married. I'm married to Mami, my wife. I have 6 children, 1 boy and 5 girls. I live in Devon. I'm also a musician. I'm a musician for the past 18 years. And over and above that, ngingumfundisi webandla Kingdom Community Prayer Center. Elizenza khona eDurban la lapha sikhona eAvoke Hills. Yes. Ntuzuma iLindelani, Mlazi and Monfrey. That is Pastor Ncanda. Pastor And I'm also a businessman. A businessman. Ncanda Funerals. Which was born here in Devon. Yes. That has moved out all the way to Johannesburg, Eastern Cape, around the country. Pastor Ncanda mina ngimazi Pastor Kwela. Sitshela ukuthi kusuke kushintshe kanjani wasuba Pastor Ncanda ngoba ngiyakwazi usewumfundisi uKhwela. Ufika ngamhlanje futhi ngiyacabanga ungikhumula ukumkhumbula ngoba ufika uzoshumela le empangeni no mfundisi uthandekile nizoshumela khona. Hayi man. Hey, ilento ishoyo. Kusushe kanjani manje usuPastor Ncanda sikwazi umfundisi uKhwela? Angisho ukuthi I think as I grew, you know, uNkulunkulu uthi Abraham phuma ezweni lakini uyezweni engizokukhombisa lona bese abese akhuluma said I will make your name great in the nations of the world. And I believe ukuthi for everyone uNkulunkulu has given a name. Yes. And that's a name uNkulunkulu anginika lona. When I got married with my wife, when we started to see expanded to business, and we wanted something that will have a meaning kitchen asobabili sinaye because we've been working together. My wife igama lakhe uNcamsile. Okay. And igama lami nginguNdabezitha. Okay. Baba mayinqamba wathi uNdabezitha wathi ubayede. Yes. So now we when we were putting a company together, we took our first Ncanda. Okay. And then we put that together. And then it became everything. Yeah. So when mawahamba uye ekhaya le emakhaya emafami lapha ngizalwa khona le kodumisa ngeke uzokufica kakhwela ngeke uzokuthola. Everyone
went with that, and even my children, it's a Ncanda clan, but it came out of that dream. Uyazi ukuthi omunye wathi kumina hayi uNcanda isithakazelo sakakhona. Kahle I think sekufuna la uma besho ithakazelo bafake manje. Ncanda. Yeah. Sitshela mfundisi ungena kanjani ke emculweni ube umfundisi ubusy full time a businessman, a very big business you leading. Ungena kanjani emculweni and how are you managing zonke lezi zinto lezosuzenza manje? I was always a musician. Yeah. I was always a worshipper, right from the primary school. Primary school, and I was so involved with my SCMs, eskoleni. At one stage, I was a leader of the SCM as I was growing. And into yokudumisa uNkulunkulu was always in me, even before ngisindiswe. But I always had this zeal of worshiping God, because in me there was something I understand. There is a creator out there, though I didn't have a relationship because I was not exposed. Lapha ivangeli lalungakafiki khona ngalendlela. There were churches ayekhona, but the explanation of what a church is was not there. But on the inside of me there was that ndo uNkulunkulu ayibekile kimi eyenza ukuthi ngibe nendlela kumazi ukuthi ukhona. So right up until I got to understand now ukuthi kukhona uNkulunkulu omnini mandla wonke okuya usilethile emhlabeni, and onempilo ayinike thina afisa ukuthi si express ngezindlela ezithize in order just to give him honor. Then I grew up as a musician, as a worshipper, but I only did the first recording in the year 2004. That was my first album that I did here in Durban, and from there I went to Johannesburg, where I met Baba Sip Makabane, and then we started expanding there. But I was always a musician before I even became a pastor. Masibengala mfundisi ngifuna sibheke manje i-project that you're currently working on. Kufanele sibuke sibheke ukuthi yini abantu abangayilindela kuyona. Ngiyazi ukuthi iphumile last week. Last week. Masibengala sibese sibheke sibone ukuthi hamba kanjani ukuthi yini esizoyithola kule project entsha kamfundisi uNcanda. This is Mega Grace on Sunday on Vuma FM with me Phumlani Nkwanyana. Send your questions through on 065-933-7172. Noma usifonele ku 086-1010-300. Good morning. Ngozempilo kwaZulu-Natal usukuvulele umthethweni igoma Ungazona ukhela radio. Athi ngicheck ukuthi sengenile ingoma zethu. Sesingenile. Sengenile.